Nginibingelele, nginamukele kwi-Reactive One Stories. Igama lami uNelo. Namhlanje-ke angihambi ngedwa. Ngihamba nomala okanye usisi okanye ingane, depende ukuthi wena obukayo ungakanani ngokomnyaka. Ngizokubingelela-ke bese nginawubingelele ngaphandle kokusho igama lakho. Ngoba sizokwenza uku-anonymous ngenxa yesisindo sesitori sakho noma ungasathandi ubafihla abantu ngoba abanye abantu basanda bangayikholwa into esuke siyenza acanga ukuthi umuntu siqamba amanga. Kodwa-ke ngizocela nje without ukusho igama lakho ubingelele abantu ababukayo namhlanje. Ngiyabingelela ababukeli emakhaya. Mina ngisuka khona la eNanda. Kodwa ngokusebenza bengisebenzela eJohannesburg. Okay. Lapho engahlangana khona noyise wabantwana bami. Ongokuhamba odabuke eNigeria. Okay. Sinabantwana abawu-2 mfana nentombazane. Sihlalile sonke nje iminyaka nje noma eminingi nje, I think ingaphezu kwa6 years, I think. Okay. So kwahamba kwafika isikhathi lapho sixabana khona nento engayazi nami ukuthi kwenzakaleni esikhaleni nje na wangitshela nje ukuthi sekuzomela ngigoduke ngiphindele ekhaya. Uzobona ukuthi ungisiza kuphi ukuthi ngiqale ibhizinisi kodwa nje kuzomela ngiphindele ekhaya esikhaleni nje izinto ebezenzeka nje strange ngingazi ukuthi kwenzakalani kodwa nje bese khombisa nje ukuthi akangidingi kangangokuthi wagcina ekhile nasendlini. Sathi sihambile nje siye mall sathola kukhiwe evale ngenye into ukuthi singakwazi ukuvula istopha nje ukuthi singakwazi ukuvula ngokhiye. Ayike ngahamba ngahlala kamngani wami izinsuku emva kwalokho ngagoduka ngathatha abantwana bami ngagoduka ngayikhaya. So ngithe mangisekhaya wangifonela lokho ngifonela efuna abantwana encengithi ufuna abantwana. So mangabe ukuhamba kwesikhathi elokho yenza lento wagcina sengifake enkantolo ethi ufuna abantwana. Ayike kwagcina ke abantwana bathola ke beza ngakimi bezovakasha ngoba mina bengasasebenzi nginganamali ukuthi ngiprovide for abantwana. Wagcina ukuthi abantwana bazohlala naye bavakashe kumina. Wahamba kunjalo kodwa manje mangisengisuka khona lapha ngilongizwe ukuthi impilo yami ayikho right kodwa angazi kwenzakalani. Ngiyezwa nje noma ngabe ukuthi ngilele ngizwa ngathi kunezinto ezingihambayo emzimbeni, ngizwa ngathi kunezinto ezihambayo embedeni. And lento mayihamba ngathi inyoka mayihamba. So kwenzekile lokhu kwenzeka ngingazi kubuhlungu nekhanda ngingazi kwenzakalani. Iminyaka eminingi sengila manje ngila eThekwini kwenzeka lezi zinto. Ngahamba ebantwini ngangalithola usizo futhi kungekho umuntu ongitshelayo ukuthi kwenzakalani. Kuthe lapho ngaya ngasemasontweni kodwa kukhona isonto engaya kulo elilodwa kuba bengaya kuye ku1-on-1 okhona la eThekwini. Yes. Uyena kwangitshela ukuthi kwenzakalani, wangitshela ukuthi uye lo ndoda uthwele ngami. Yangididisa yangenza nga-confused ngangazi ngangakholwa kodwa kuthe ukuhamba kwesikhathi sengibuyisa ingqondo nami ngibuyele emuva ngakhumbula ukuthi khona isikhathi angifonela ngaso wathi yena ufuna abantwana babuye. Wafona nje isikhathi eside i-call yakhona yathatha isikhathi eside kodwa immediately mangiqeda ukukhuluma nale phone ngazwa kunezinto ezihambayo emadlebeni nami ezindlebeni zami. Since that day ke lezi zinto zikhona. And again mangabe futhi ngibuyela emuva mayesho nje ngiyacabanga ukuthi izinto zami ayisahambi kahle, angisatholi nomsebenzi, impilo nje yami imile, akukho kulungayo. Kanti okokuqala abanye bangitshela ukuthi ngithwejuliwe, bangithwebulile, but ubaba lo mayesengitshela lo gcina ubaba lo wangitshela nje straight, esengitshela nje straight ukuthi cha nangumuntu osebenze ngawe namanje ibhizinisi yena lenzayo kodwa imali anayo yeningi kakhulu ngoba imali anayo akayitholi ngalento ayenzayo. So lento ayenzayo ngathi yinto nje yokwenza ukuthi mhlawumbe idukisa abantu. So kodwa yena imali uyithola ngokuthwala and uthwele usebenzise mina engukuthi usacrifice mina kwisithwaleni sakhe. So lezi zinto lezi inyoka yakhona ngathi ilala nami
inyoka yakhona iphakathi enye I think isingaphakathi esiswini ezinye ziyafika zilala nami imphathi enye zisebenza nasekhanda umzimba wonke mangivuka ngithola umzimba wami ubuhlungu kwesinye isikhathi angazi ngizwe nje kube ngathi khona into ephumile esinye sami sibuhlungu mangivuka ekseni sometimes amabele ama nipples wami ebuhlungu so yeah into lokho ngiphila nje impilo enjalo since so ingakho sengithe ngathi ekuthini ngifonele la ekhaya ngibheka ukuthi ngalithola yini usizo ngoba ngibonile abantu abaningi besizakala. Okay. Yeah, ngiyeke ngamabomu nje waqhubeka wayichaza ngizothi umuntu obukayo abe ne-understanding ukuthi kahle i-topic namhlanje ingani i-video about ini. Ku-clear from inkulumo yakho ukuthi ufuna usizo but ngifuna sibuyele ngemuva kuba ngicabanga ezinye izinto ezifana nalezi namuntu osuke ebuka usuke ezothola ama-point angathi nawe uthe i-video ibonile efana neyakho usisi lo noma umama lo wafika omakhosi so uthe ubona yena wathi hayibona nanti efana neyami so ngenzana nomuntu osekhaya ozothi mebuka athi yazi ke nami lokhu kwenzeka kanje ngoba this is how we get to learn from abantu abaphila nalezi zinto lezi ngoba abanye uzwakala njengethabu ukuthi khona inyoka engalala nawe yabo omunye akayi-understand omunye yenzeka akazi ukwenzakalani so ukhulele eNanda wasuka eNanda ungakathandani nalo muntu lo wasuka ngenxa yomsebenzi osebenzele eJohannesburg nasebenza eJohannesburg wahlangana naye kanjani ke lo baba lo abantwana bakho? Ngahlangana naye khona eGoli. Okay. Ngihlangane naye ngiseGoli besingazani sihlangane naye mina vele sengikhona eGoli ngihlala khona eGoli. So uhlangana naye eGoli benzani yena ngaleso sikhathi ube nebhizinisi lela nalo vele unebhizinisi lokuprinta okay beluke ngaleso sikhathi kodwa waye namafoni. Okay. Kwakunamafoni kwakuyi-internet cafe ngaleso sikhathi kwaye expanda ke wayithenga nemishini ke manje waprinta wayenza i-embroidery wenza izinto eziningi njengamanje. Okay. Menhlana naye bungazi ube nengane wena? Noma ngihlangana naye mina bevele senginayo ingane. Ngaba nengane ngisafunda. Okay. Waba naye nezo-2 ngabe yena nawe benishadile yini? Besingashadanga. Kodwa kuney'nkulumo zokuthi sishade. Besaxoxa. Besaxoxa zona indaba zokuthi sishade kodwa ukuthi nami engakubeka caca ngaleso sikhathi nami bengingasiyo into engijahile indaba zomshado. Okay. Mina bengathi bengekho. Nabase-relationshipini for 6 years. Nina abantwana abawu-2. Mase senihlukana ke esekuxosha. Enkantolo ufika kanjani ukuthi ingane ithathe zibe akuyena? Uyithatha as ubani since wena ningashadanga naye and yena ke South Africa? Yeah, kuthiwe manje uyisewayo naye unama-rights akusafani njengaqala ukuthi bezinikeza umama kube umama onama-rights wabantwana manje kuthiwa sekuyi-50-50 naye unama-rights naye ukuthi abe nabantwana. And uyena obekwazi uku-afforda ukondla ingane? Yebo, since futhi yena is-stable nendawo yakhe ukuhlala i-right and everything kuyena vele. Okay, ingazi ngana njani? Hayi manje sebekhulile ngoba lento mayiqala bebesebancane manje sebekhulile omdala omunye una-14 omunye una-16 bashiyana. Okay, basabamanya. Uyababona from time to time? Ngiyababona. So ukuxhumana nabo kanjani ubaba noma nje? No, ngiyabafonela sonke isikhathi ngikhuluma nabo kuphela ngikhulumi naye. Okay, akaze abathathe ahambe nawe kwi-country yakhe? Hayi akaze abathathe. Yena ungumuntu mhlawumbe uhlukile kunalaba abanye akagoduka akasiyo umuntu ogodukayo. Okay. Ngoba yilo ngahlangana naye mhlawumbe wagoduka kanye. Manje enizithandana bewumuntu njani? Umuntu wesonto noma bevele imithi ayithanda uyibona? Ube umuntu wesonto mina ngimangele nje mase ngithola ukuthi kunento kanje ube umuntu wesonto ukuthi nami ngize ngifunde nje ukuthi nami ngibe umuntu nje uhamba isonto kanje
ngafunda ngaye. Ube umuntu wesonto ethandaza zonke izinsuku. Bengakaze ngicabange nje ukuthi angenza into enjengale fana nale. Okay. Njengamanje I know ukuthi wena usutholile ukuthi uthwala ngawe. But mina I will pretend as if lokho asikwazi ngoba kungenzeka ukutshelile ukutshela kweqiniso, kungenzeka futhi ukutshelile ukutshela ongalo neqiniso. So wakunikeza into uzosimuka bekutshela yona nawe uvela uyikhola ngenxa yeinkinga osubhekane nazo. So umuntu wesonto lesikhuluma ngayo onebhizinisi lokuprinta. So mesikhuluma ngemali uthenga njengamanje unemali more than lento ayenzayo. Ukuthatha ukuthi unemali more than lento ayenzayo. Unayo ngoba khona manje nje ubhizi uthenga nje ama-properties. Unama-properties, uyashintsha ney'moto, unayo imali nje, unayo imali. Yena uma umbheka u-actors as umuntu onganayo imali. Uma umbona ngeke uze umnake. U-actor kanjalo. And futhi-ke manje sengize ngine-proof ngempela ngoba labantu bayaganga kakhulu. Bayaganga yize yena bengamcabangela ukuthi yakwenza lokho. Ngoba esikhathini esiningi phela umuntu uma usamthanda futhi awuziboni zonke izinto usavala uthanda. Kodwa kuthe mase bengitshela ukuthi kwenzakalani ngabuyela emuva ngabheka izinto ebezenzeka ukuthi ngaleso sikhathi bengingaziboni. Yeah, ilapho ngifuna sibuye khona. Bewenzakalani before? Osuyibuka manje usunale information onayo. Ube umuntu nje ohlale esebenza onganasikhathi. Okay. Ohlale busy, ongeke uzumthole nje noma ngabe umfonela, umuntu nje ohlale busy. Mina bengiyitshela nje ukuthi umuntu othanda umsebenzi wakhe ngalendlela. But nganothisa nje ukuthi noma ngabe kuukuthi sila eThekwini unabantu aza kuba abanye abakube bengabazi mina bengazani nabo. Behlangana khona lapha edrobheni. Banikezana izinto engazazi ukuthi banikeze baphathisana ini. Ilezo zinto engithe mangibuyele emuva ngekhwama nje ama envelope into enjalo. Mhlawumbe isikhwama nje ongasazi ukuthi sinani phakathi izinto ezikanjalo ama-parcel nje ongawaqondisisi. Okay. If umuntu obukayo mhlawumbe nami ngingathi ubungamsoli umdayisa ama-drugs. Yazi bengakaze ngimsole. Ngakho ngisho ukuthi mhlambe kwesinye isikhathi uma usasemathandweni izinto awuziboni noma iyenzeka into phambi kwakho. Bengakaze ngimsole kodwa ngisanda kuba naye bekunakho ukuthi kube namaphoyisa search nje endaweni yakhe yokusebenzela la asebenzela khona. Kufika amaphoyisa ngaze ayithola i-tip off athole i-tip off ngazi kanjani bathi kunama-drugs. But mina bengakaze ngiyitshela nje ukuthi hayi kushuthi abanye nje abantu abanomona bengakaze ngiyitshela ukuthi into ayenzayo. Bengakaze aboshwe. Okay. So eSouth Africa bekhona nje ngokwama-passports kahle into kube right. Yeah, mina ukuthi mhlambe ngimthole vele right sewayilungisa into zakhe mina akukho akusebenzisile ngokwami. Wayesevele ngathi ngamthola vele eshadile nawe ayishade naye ngale ndlela abashada ngayo ngisho. Okay. So njengamanje umakoti ukhona. If ingane uzwa mesivashela ukhona umakoti okhona ngale umamncane. Wayekhona ngisanda ukuphuma mina wayekhona ngoba kwangathi futhi kuyalotsholwana kwenziwana but manje angazi ukuthi sekwenzakalani useyihlala yedwa manje nezingane futhi sesisitekele isikhathi. Ingane zabasifazane zesilisa amantombazane abafana. Ingane umfana nentombazane. Okay, lento ekwenza kuwena manje uqala nini ke wena uyinotice ukuthi cha ngine problem ke manje. Lento kuukuthi angazi exactly ukuthi yenzeke nini but ukuqala kwami nje ukuyinotice emva kokuthi ngiphumile endlini. Yes. Ngaqala nganotice and ukuqala kwayo ngoba iloko iqhubeka ukuqala kwayo iqale kancane. Manje kuyaqhubeka kunanezinto eziningi ezenzakalayo plus ziyangidlisa ziyangigunda so ngiyayibona ukuthi cha lento ayikho normal vele. Zikudlisa kanjani zinikeza ukudla? Hayi ukudla ziyangidlisa nje angazi nokuthi ngisuke ngidlani kodwa mangivuka nje ngivuka my breath will be smelling like so bad and ngifila ngathi mangivuka njalo ekusekunento estakile in my throat
and again bangigunda inwele zami zobe igundiwe now and then inwele zami ziyagundwa sengaze ngagunda nginenwele ezinde sengaze ngagunda noma sengifaka lezi zinto ngiyifaka bangigunda la enhlafuni nala so ebusuku mangivuka ekseni nje ngivuka sengishemlekile nje sengiyinto enje nalezi nipples wami abe ngivuka nje thothi abhlungu sometimes kubuhlungu ngathi kubuhlungu amathambo omzimba ubuhlungu umzimba sometimes kubuhlungu la esinyeni ngathi nje khona into ephumile ngiyayizwa ke sometimes ngisebe yabona manje makuloqhubeka isikhathi ingisebenza ngisho sometimes ngihleli ngiyizwe lento even ngithi ngihleli maybe kusofa ngizwe ukuthi nansi lento and ngiyayifila lento noma ingene izinyoka zakhona and ngathi kunanekundwane namanje I believe ukuthi uyangibona ukuthi ngilana ngoba ngathi uyangimonitha yonke into engiyenzayo uyayazi yonke into engiyenzayo. So when usumuve on empilweni akumuveki on, I've tried but akumuveki on impilo ayinda ukwenda kunezinto ezenzakala empilweni so ngiyasaba nokuzinvolve nomuntu uzothini nje umuntu engizobe nginaye akumuveki until mhlambe mangingathola usizo kuzo zonke lezi zinto ezenzakalayo angiboni ukuthi mhlambe kukhona umuntu mhlambe ongangithanda futhi nangaphandle kwalokho ke ngendlela nje kwenzeka ngayo mina akekho nomuntu ongithandayo like akekho umuntu ongibonayo umuntu oright ophilayo like umuntu ophilayo mina abantu umuntu ozongikhulumisa ozongishela mhlambe umuntu nje mhlambe umuntu ongekho right umuntu ongekho right mhlambe abantu ngempela hayi mhlambe right cha sengisho ukuthi yazi bengi like ucompare impilo yami ya before impilo ngendlela ebingakhona even nabantu ebengihlangana nabo nabantu abangi-approachayo abantu like aba right empilweni but manje ngizosukela nje mhlambe umuntu nje mhlambe umuntu labantu la mhlambe ungcolile mhlambe umuntu yazi abantu nje labo bonayo ukuthi ayi angazi ngachaza kanjani but ngiyabona nje ukuthi sengathi noma ngihamba ngibonakala nomsebenzi ukuze futhi ngibone nje kahle kahle izinto ezenzakaleli ukuthi lo muntu into yami yonke ishuthi isebenzela yena uyivalile futhi impilo yami ngifuna umsebenzi angazi futhi isikhathi singakanani ngingawuthola umsebenzi ngithe lapho ngithola khona umsebenzi ngase store kwesinye ispice bese seduze kwala bengihlala ngakhona bathi bafuna inamba i-reference but kube inamba yase-ofisini so ngabanikeza inamba yakhe I gave them his number ngoba vele ngiqale ukusebenza naye ngabanikeza inamba yakhe yase-ofisini because amanye vele ama-cellphones so lapho bese ngiyenzile yonke into so sengibhalile i-test ngikwenze konke so sekumele ukuthi ngizoqala ngakusasa then bafuna ukuthi baconfirme kuye bamemfonela waconfirma nje but he was so dodgy but waconfirma but ngicela ukutshela ukuthi ngakusasa mase kufanele ngizoqala ukusebenza kwavele kwenzeka izinto engingazazi umlungu wangijikela wangitshela istory sokuthi i-ID yami igugile uyabona into engibonayo nje ukuthi ayikho lena ayenzi sense and bengingafuneki i-ID ngaleso sikhathi ngoba babethe ngiyenze nje ama-copy ngwalento ngiwa-certify phela ngiwabuyisa but ukuthi i-ID ayisingenaphi yabona manje mangibuyele emuva izo zonke lezi zinto ezenze isense mangibuyele emuva ukuthi cha vele lento ngempela injalo since then futhi angikaze ngisebenze kunzima impilo ke manje sengathi ngisithunzela ingakho ngibelieve ukuthi mabethu ngithwejuliwe ngempela ungithwebulile wasebenza ngayo yonke into yami mina nje sengathi ngisithunzela nje akukho kungilungelayo ayikho into right nje empilweni yami futhi lokho nje ngahlukana naye nje impilo yami imile wezothanda umsebenzi yonke into so ukusebenza ngikhathi ukuhlwana naye exosha wawusebenza naye vele so umsebenzi waphela kanjalo ngaleso sikhathi ke bengingasasebenzi naye ngangisengisebenza kwenye inkampani naye engafakwa kuyo yabantu bangakubo emabhasini ngaleso sikhathi but manje ngikosha nakhona ngase ngiyekile kodwa ke lapho ke ngaziyekela mina ngoba ngangine stress ngingasakwazi ukukhopha ngase ngishiyile phansi kodwa ke bevele ngingasasebenzi naye ngalezo ikhathi bengisebenza nalabo abanye bengisebenza bengiprint ama-tickets. Okay, so manje uphila kanjani? How are you surviving njengamanje?
manje kunzima ngiyabamba nje ngiyayeka nje inzima nje phela ayikho nje into engathi iyabambeka kuyiyona engiyenzayo kahle kahle ngiyabamba lapho into zakhona nje futhi akulast noma ngabe ngathola is just temporary nakhona ngingazi ukuthi sekuphele kanjani awukho nje umsebenzi engingaba nawo nje since yonke leminyaka ngihlukene naye ayikho nje into futhi ebambekayo engeke ngaba nayo since ngihlukene naye akwenzeki lutho akwenzeki isimngakho inyanga nihlukene isimngaki I'm sure iya ku 10 years mhlambe manje mhlambe kuno 8 yeah manje u2025 to 10 years back u2015 yeah futhi laswa 2015 kuze u2025 awazi usebenza eqondile angazi awaze ube ne relationship eqondile angazi oba nayo iyaphela futhi nje into engekho ebhedayo akaze nje kube into serious mhlawumbe uyibona ukuthi yapi futhi nabantu bakhona njengoba ngisho nje manje sekuhlukile ngisho umuntu ongimtholayo umuntu nje angazi so kulo 10 years lo akwazi uyocansini nomuntu hayi phela ngengayi ukuthi angazi nje kodwa nakhona futhi nje angazi ukuthi ngayichaza ngithini ngisho noku angaze ngibe nomuntu engimthandayo angaze akusekho nje angathi nje angazi impilo engiyiphilayo njengamanje nje sengiphila nje ukuthi ngoba phela kuyaphila okay so into eyenzakalayo ulalwa lezi ilwane lezi uyagundwa ebusuku ziyakudlisa uvune isimele esingasunderstand zifika ngisho emini nasemini and into yakhona ngiyayizwa ihlala phe kwendlu kukhona le ehamba nami ngicabanga ukuthi njengamanje ngicathi uyona mhlawumbe angibonitha ngayo namanje uyazi ukuthi ngilana ukuthi le story sakho sifana exactly ngempela nala solo mama lo makhosi hayi nami ngamuzwa ngabona ukuthi yazi kufana exactly ne story sami ngoba ngempela omunye umuntu angaze abona ngathi mhlambe ijoke lena mhlambe siyayiqambela zikho izinto ezinjalo uma ungakazi ube kuso leso simo ngeke uzukholwa ukuthi izinto ezinje ziyenzeka kodwa ziyenzeka and okubuhlungu kakhulu kwesami isimo ngizithole ngingedwa nginganamuntu engizokhuluma naye I've been going through this hardship on my own akekho umuntu engikhuluma naye umama mi azange nje abese angazi noma bekwenziwa yizo nini lezo zinto but wayengekho supportive nje umama enganasikhathi nami ngazigcina ngizivalela kimi yonke into eyenzakalayo nayo yonke into engidlula kuyo ngagcina ngivalela kimi nje abazi ukuthi kwenzakalani ngempilo yami so even nakini kahle kahle futhi uma ngabe uthola usizo wena usuyihambela wedwa nje ngendlela zakho ngingedwa njengamanje since ngehla ngenyuwa ngingedwa akunamuntu ongisizayo asikho baningi sibawuthuphela mfowethu nami bese kuba umama ke bese kuba abantwana bethu kodwa nje I'm on my own ke yonke into engiyenzayo ngehla ngenyuka ngedwa namanje ukuze ngithole lana ngizitholele njengoba ngiza nalana ngizizela mina but ngimtshelile ukuthi ngifuna usizo kanje nanje manje ngengahla imabe ngiqala ukumtshela njengamanje njengoba ngizozela ukuthi kwenzakalani empilweni yami but still ke angiboni ukuthi kungisizina nalokho ngoba akangisizanga ngalutho still sometimes uma ngithi ngiyazama ukuthi ngimchazele ngibone ukuthi umuntu akakulalelanga nje so kunjalo nje mhlawumbe into engayisho ungenzeka ukuthi uyafana nawe before usasonda umuntu wenkolo I understand lokho ngayo yebo noma ngabe sonta kodwa uyazazi ukuthi izinto lezi ziyenzeka uyazazi yeah njengomuntu omdala kufanele azazi but not everyone understandayo lento le ngoba even ubuwa manje abanye ba confused abanye ba understanda abanye baya confirm abake bakuzwe before so angimkhulumeli kodwa akuyona into anyone ongayi accept nje kalula but I'm sure ehamba lesikhathi uzogcina understand as now uyilapha into le izogcina ivela ukuthi kahle kahle ifika kanjani kuwena
Mhlambe kunjalo kodwa mina ngokwami ukubona ngeke ngabona nje sengathi nje akanandaba nje ngathi akanandaba nje ngathi abanandaba nje nama ngazi ukuthi kwenzakalani kodwa Okanye mhlawumbe iyona lento le eyenza everyone around mhlamba wena be against me abe against wena ngiyacabanga but ngoba ngoba ungathola usizo. ngoba ngokwami ukubona ngeke ngabona nje sengathi nje abanandaba ngoba khona isikhathi la izolo bengithi ngiyazama umchazela ukuthi ngikufonelile sibe sikhuluma kanje yazi ngabona nje ukuthi ngathi she's not interested kule nto engisho yazi ngagcina ngizithulele. Okay, so njengamanje ngicabanga ukuthi si-understand ukuthi kwenzakalani kusukephi kwafikaphi. Usizo olufunayo ukuthi lento le kuwena isuke iphele ube umuntu onormal. Yebo. Inyanga noma amadlozi ekhayeni lakho niyakholelwa kuzona? Noma ngabe kuthiwa kukuphi la ngasizakala khona whether inyanga noma ngabe kuthiwa yini mina nginankinga. As long nje Mina as long ngisizakele ngoba lento ibhekene nami. As long ngisizakele whether inyanga whether umuntu kanjani as long umuntu ozongisiza nje mangisizakele. Into engiyidinga manje usizo sesisidala sesikhathi ngiphila nalezi zinto. And omunye umuntu noma ngamtshela ukuthi ikwenzakalana empilweni ngeke aze ayi-understand ngoba yena akazi kahle. So wena busondaphi ke before ekhaya? Benikholelwa edlozini noma benisindisiwe? No, idlozi bakholelwa nasedlozini ekhaya kuwukuthi mina bengumuntu njenganaye kungenzi lutho. Okay. Nomkhonyana wakho nithi boyfriend noma ngithi bakwengane? Boyfriend futhi nje angisafuni ukuzwa lutho hayi. Kaphetho you can't run away from ukuthi uba wengane zakho. Ikhona ingane zikhona ingane. Yeah. Izingane azazi lutho ngale nto le. And azazi lutho ingane zami namanje angazi mabe ngabona lento bangathuka abazi lutho. And manje sengithukele nanabo ke nje yazi umuntu onjena mina sengiyamsaba ngiyacabanga ukuthi kusho ukuthi nabo. And mangithi ngiyabheka ngiyalandela nezinto zabo labantu kahle ngathi abanandaba as long ubona nje impilo yabo it's about money mayithole nje imali ukuthi uyithola kanjani abanandaba. Akwazi ukukhuluma naye umconfront ngoba ngithele benixabana. Yazi ke lento bengilo ngiyigcinile since ngathola ukuthi kwenzakalani ngilo ngiyigcinile ngitshela ukuthi ngizothola umuntu manginamandla ngizothola umuntu ozongisiza and ngifuna ukuthi ngibuyisele ngifuna ukuthi nami ngibuyisele back. Yazi benginalokho nje ukuthi ngifuna ukuzilwela ngifuna ukuthi uthola umuntu ozongisiza ngikwazi ukulo and manje mangithi ngiyabheka impilo kuba worse even than before manje ngiyabona ukuthi angeke ngize ngikwazi nokuzisiza ngempela. So ngaze ngamconfronta ngamfonela kuqala wangayibamba ifoni yakhona lapho engisenze khona ukuthi kusho ukuthi mhlambe sezimtshele mhlambe into zakho ukuthi sengiyazi ngoba phela bengakazi angayibamba ifoni ngingakazi lutho ngisathumzela nje. Uthothi ngifuna usizo ngoba phela sengibuyela kuye njalo ngiyofuna usizo ngoba mina ayikho into eyenzakala kimi. So ngicabanga ukuthi nalokho bekumjabulisa. Uyakusiza vele uma ufuna usizo? Uyangisiza but uzongigiva uzongitshela sengathi ngumuntu olazy ongafuna ukusebenza. Yazi ubengikhuluma izinto ezibhlungu ngingabelieve but then ngithi mase ngitholile ngazibuza ukuthi why lo muntu ebeyazi kahle yena ukuthi kwenzakalani kodwa mina bengitreat bad kanje bengitreat bad noma enginika lolo sizo kodwa ngizobe ngizwile. Uzobe ngigivile ngitshela sengathi angifuni ukusebenza sengathi ngiqakeke. Ngamtshela ke ngiyazi ngamtshela straight ngamsendela imessage ukuthi ifoni yakho ngiyiphatha ngamsendela imessage ngamtshela ukuthi yazi ngiyazi ukuthi you've used me for money ritual. Wathi ngamtshela angazi ngathi but ngimconfrontile ngamtshela straight ukuthi ngiyazi sengathola ukuthi ungisebenzisile for uthwele ngami. Wathula engithemba engikholwa ukuthi wathuka ngoba uthulile wangangiphendula ngathi mhlambe noma ngingazi for sure ukuthi ngiyisende ngasikhathini but ngiyacala mhlambe mawukuthi ngayisenda ngabo 10 ekseni mhlambe waze wangiphendula ngabo 3 ntambama. Mangizama ngiya-estimate nje mhlambe ngoba uthatha isikhathi wazothi imessage uyisende kumaloya wakhe uyisende kumaloya wakhe ngalento engiyikhulumile ngathi mina okay go ahead vele imali elula easy come easy go mawufuna ukuyispenda ispende vele ngoba vele uyazi ukuthi ukwazi ukusebenza kanzima vele uthole kalula.
So uyazi njengamanje, and I believe ukuthi manje ngendlela esekwenzeka ngayo mhlawumbe usefuna angazi noma uqeda ngama ukwenzani, but ngimtshelile straight. Okay, after umtshelile-ke ngike naxhumana nje just nje for ubaba noma umama kade ngengane. Ngey'ngane? Yes. Asikaze sixhumane ngey'ngane. Ngize another party after ngiqeda ukumtshela ngase ngicela umfowethu ngamtshela umfowethu sikwenzakala njengoba ngisho ukuthi bengakaze ngibatshele into engibatshela yona manje. Yes. Ngamtshela umfowethu kwenzakala so ngathola ukuthi kwenzakala kunento kanje ngamtshela. Ngathi ngicela ukuthi angifonelele angiphi imali ngihambe ngiyozilapha ngoba sengiyazi ukuthi wenze into kanjeni. Uthi wathi oqala akakwazi nala ngihlala khona. Ukuhlala ukuthi ngihlala lapha kungenaphi ngoba and I remember ngalezi izikhathi ngisengiphumile endlini ngisho mawukuthi uletha abantwana ukuthi bangivakashele ngisasekhona kodwa khona le eJohannesburg uzofuna ukwazi la ngihlala khona, but at the time nakhona bengingekho aware ukuthi why ngoba vele we are not together, why ngoba abantwana bengizoba like ngithi akabalethe ngibalindile mhlambe lapha emgaqweni estopini afuna ukwazi afuna ukulandelwa afuna ukwazi la ngihlala khona and asekho sonke. So sengiya understand and nezinto ebezenzakala vele after that ngithi ngihleli nje endlini ngizokhwapheza kwendlu ngathi inhlabathi kunezinto nje ezisenakuzenzakalayo uzwe ngathi khona into ehambayo ngathi inyoka phe kwendlu. Kunezinto eziningi nje ezenzeka namanje futhi ezinye ngathi ngumuntu olandelwa izinto olandelwa inyoka olandelwa inyoni amagundwane understand kwenzakalani. That's why ngithe mangithe eJohannesburg kwalapho ngiqala khona ukulalela izinto amashow afana njengalawo ngathola ukuthi abantu people that are going through all these things abantu abathwele. So mina senthi ngingathwalanga vele mina nami angithi ngifola khona because the truth kuthwaliwe ngami nami noma ngingathwalanga mina. I'm sure wathuka-ke phesikhathi sisanga uzaphendule. Yeah, uthatha isikhathi ila ngabona khona vele ukuthi uyayazi lento uyazi kahle. Because if umuntu angisendele message athi mina ngithole ngaye ngabona umfowethu esemsana. Into ongayazi enkulu kangaka. Kahle wena. Ngeke ngilinde isikhathi eside. And uyosukuma then and then inkulu phela umuntu ozoku-accuse ngento engaka ungayazi. Mina ngize emaloyeni. Ngaya emaloyeni unless uposte online. Sengaya emaloyeni just ukuthi uyidelete into leyo. Ngicelele phansi mhlawumbe igama lami. But if ngitshela wena kanje emaloyeni uzoya for in. Because phela even ne-defamation uzothi defamation yale ngoba wena into esiphatha yikho yaziyo mina nawe siyo-2. Why emaloyeni kodwa? Azange ngize ngazi ngabuya nje manje ngilongilindile ukuthi kuzofika amaloya phela ngithi ngizosichaza vele istory sami nakhona lapho mawuthi ayafika. But I knew ukuthi unamanga uthukile kuphela yini ufuna ukuthusa mina ngisabe mhlawumbe ngaqhubeki. Ngafuna usizo ngaqhubeki mhlawumbe ngiyispread ngikhulume indaba. Okay. In the meantime umuntu engamsuggesta ukuthi ngizo-arrange ukuthi uye kuyena ngingathi ukhathazile ngoba sengibonile basiza abantu. Kanti futhi khona sebengitshelile information ukuthi khona ubaba kuthiwa uPhiri wase eNquthu. Angaze ngakena angaze ngambona but sengiwabonile kakhulu ama-comment akhuluma ngaye. So ngizokwenza ama-arrangements ukuthi ngimthole naye ngikhulume naye aconfirm if into nje uyakwazi ukuyenza, but in the meantime sizozama ukhathazile umuntu esengimbonile ngoba xa usuku nami ngithanda ukuthi ngazi umuntu oyedwa wenza into ngoba kuzogcina kuba ngathi mina sengiyampromota for ukuthi mhlawumbe ngikhokhele hey abantu balethe kumina yabo. So ngizama ukuthi nobuka ngizwe abanye bathi ukhona umfundisi ubani uyayenza lenzo lezi angakusiza yabo. So angaze ngibe ne-experience kanjalo yabafundisi but abantu bake bakwasha ku-comment section. So whoever ke owakusiza nawe inamba yami khona ku-screen noma mhlawumbe nawe umelaphi ndabuko ngoba umelaphi ndabuko bayabuka le channel le inamba yami khona ku-screen but angifuni umuntu oza ngoba yena esini uzofuna i-customer ufuna ukuthi athole imali. Into edala ukuthi sizokushutha mase sisiza kuwena
ngoba senzela ukuthi uma ngabe ukwazi ngampela lento ukuyenza ama-customer going forward usuzowathola ngoba sebezokubona abantu but not to say usisi yena uzoba i-customer kuwena because njengoba ethi akasebenzi 10 years engasebenzi uyabamba uyayeka uzokhokha kanjani waphela into lezi ziyabiza vele so masathi umuntu let's 10,000 usathatha 10,000 so ngakho ukuthi mina abantu abangakwazi ukulekelela angingabi abantu abeze ukuzothola i-customer and I'm aware ukuthi abantu bayakhokhisa anami ngeke lo ngiya kumuntu oyedwa kuba for example khalizoze sengiyeka ngakuyena enzela abantu for free ezintweni ezikhokhayo uyabona xa usuku lami uzogcina sengumuntu oyisicefe ukuthi mengifona angizibe ngizomzama and nawe obukayo usuggestela abanye abangasiza futhi nomnguni ngizokhuluma nawe nomnguni uzoba ne special ngomhla ka3 August ukuthi ayikho into angayenza kule simo sakho lesi usakwazi ukusakulekelele but abantu abakwazi ukuthi ngikhuluma nabo bangizwe so yeah ngisike manje till next week ake ngizame ukuthi ubani ngithola then next week ke bese siyakwazi ukuthi siye khona ukwazi ukuthi usizakala ngoba into engifuna ukuyibona mina ukuthi wasizakala ufikile la angisho ukuthi uzoba khona umlingo wathi uma uqhamuka uphuma khona ke ubona ngathi ukuthola ama calls uzosebenza impilo i-reality izinto sisasazo asazi inkinga obhekane nayo njengamanje sizwa from lo kushoyo wena ngo-experience eliphensile nabantu osokuhambile bakutshela ungenzeka qhamuka kuye abalapha ndawo abafani abafani abanye abantswevu ngokuthile banama-gift ngokuhlukahlukana because omunye angakutshela i-problem kodwa usakwazi ukuyilungisa bakanjalo nje i-reality so omunye ugcina seforceleka ukuthi into azama uyilungisa engayazi bese kuthiwani loya wadla imali yami yabo but abantu aba-understand ukuthi khona umuntu ongakutshela iy'nkinga zakho kodwa engakwazi ukusiza so i-advantage ukuthi usuyazazi iy'nkinga then thola umuntu ozokusiza but-ke le video ngizoyivala nje la angifuni zibe yinto kakhulu already sisi-37 minutes so yeah idatha abantu bayakhompela ngedatha normally ngeke ngithande kulist ivideo ibe u-30 minutes 25 minutes to 30 minutes nxa ukuthi konke uzokuchaza lapho yabo if yawe hour usekuthi vele iziningi into efana ichazwe other than that isosiyinde kakhulu yeah this is part 1 of ijourney yakho ke part 2 soba nawo sesiya kulo muntu lo okufanele akusize part 3 la sesivala khona ilapho khona usuzobuya uthi cha mina ngasizakala cha mina ngisizakalanga ngoba egcina usuku siyafisa ukuzithola feedback not feedback uzothi usizakalile ungasizakalanga if usizakalanga awusizakalanga sengazanye umunye okanye nathi sihlulekile ogcina usuku asifuni ukunikeza abantu impression wrong ngabantu sobe kusiza so yeah uma kumele phela nabo umuntu kandabuko nje ongasazi into sakhe noma wena wako wathola umuntu okusiza e-situation efana nale wasizakala singajabula usirefer kumuntu and singajabula nawe ushare experience yakho ukuthi wasizakala lapho because yabo manje ngicabanga ukuthi umuntu wesi4 noma wesi6 ngeproblem efana exactly bangakhi abantu angazi bangifonele ababukayo bangakhi abantu abangangazi kodwa abaninkinga efana nale uyabona ukuthi kahle into le into ekhona eSouth Africa kakhulu kukhona yeah so sawubona kakhulu ngokubuka le video le ni like ni share nabanye bayibone ni commenteke yeah siyathanda ucommenteni ngoba sifuna ukwazi ukuthi niyazi kanjani ama-video afana nalawa and if wena unayo experience alento le sifisa ukwazi ukuthi wena wanqoba kanjani if awunqobanga ithini imizamo yakho yeah siyabonga nje kakhulu bese abantu bayeke ukwahlulela i-comment section athi hayi wena khetha uJesu we are not saying uJesu ngeke azasize
if wena uyazi ukuthi uJesu uzosiza, woza phela ngendlela right ukuthi umama athole uJesu. If wena uthi akayisontweni lakho, woza ngendlela right, not ukuthi ugxeke asekuzamile bese ufuna ukuletha kwakho mhlawumbe nakho asinayo sure ukuthi kuyasebenza yini. Yeah. Ngiyabonga kakhulu inamba yami khona la abaninkinga efanayo noma abangazi ukuletha usizo ngenzela ukuthi kube lula. Yeah, so sizozama ngokusamandleni ukuthi kungabi khona imali oyikhiphayo kufollow usizo lolu. Yeah. If uyokhipha mhlawumbe kube ukugibela la usuka khona la sihlangana khona. But sizozama ngokusamandleni umuntu osomthola angabe se-expect imali. As much as South Africa kunje kunamaphosa engafuni imisebenzi kodwa ke akakwenze okuhle kuwena nawe mase kwenzekela okuhle uyakwazi ukuthi ulethe okuhle kwabanye abantu. Yebo, ngingabonga kakhulu. Ngiyacela nje ukuthi ongakwazi ukungisiza nasimo engibhekene naso. Once nje izinto zama ukuthi mase zivulekile ngiyokwazi ukubuyela emuva. Okay. Nanomuntu othi mina lento esisabhekena ngiya-understand, ngisengadlula kuyona noma nje ngiya-understand, but ngiyam-offer umsebenzi mhlawumbe mina ngingamathenda, ngingamenza something akwazi ukusebenza noma mhlawumbe ama-qualifications akhona nawo. Anginawo ama-qualifications but experience general nje. General. Like ngasebenza e-ofisini kuphi nasekitchen noma ikuphi. Okay. So if unenkampani mhlawumbe e-cleaning siyacela abantu olulisandla asifuna ukwenza lento le ngoba ufila ngathi forced, sifuna ukuyenza ngothando. If ufila ngathi usicala nawe uyafisa ukulekelela, singajabula kakhulu. Ake sinye next time. Stay blessed.